Sure. HV record. Danke BMK. 16. Asambe wena man. Check. Habavule manje sekena mina iministeri ngikule game ngalokho angibalahle embile egazi ngibethe iqhude ngibahluthe mina udokotela wenza insimbi sengikwazi nokucheck igazi ntanga ngalama line ngiwascrape emthoyi cela ungangishitabi ngakemi uzothola imese kule t-shirt lona ngi16 makhulu ekhaya touch my blood ntanga angeke uyithola imbaza ngithi ngirise igas nami bihliza ibhithi ngemlingo bangiphi beef ungayizibona ngama fist nganinyoni neni yafake hard into ningifice ngihlalele nina nalivusa demon lana ngepower ngisathe ngipusha ngista still got some benza badlala ngami bobani banama sinyi hook bite futhi abangithusi bobani yentek ngiyabala manje kuspeecha ngiyavala bese ngiyankill nomacala asambe ke shi Fele siyavuma lana bathi ngimigoje khoshele ecele bheki manje khale sam no khalile isimbo bangusindi uBMK lo lale phuphu beat my bro ngase ngenza so ayikhi boss and my corner bethe batobika ngithi ngiking round the wood abemo mama mia killing these rappers bafaka kutheni bese ngibadla bonke hallelujah hosi Jesu lana ngeke indaba nkinga HVP